indoda enjalo eshutha njalo shembe enkulu kwami. Usuke usunebhadi ngempela ke. Uma unendoda ishuthi ithombe. Iyoyoyo leso. Ake nihlonipha amadoda. We. Indoda ithanda la ehlonishwa khona. Indoda kuthiwa ingunkulunkulu. Hayi. Uyayiva ke ngokho. Ngiqome ekseni ntambama umhambisela ingozi. Akubhebhe umfana uhambe kini usheshe uphelelwe yicala. Sefebe. Indaba yokuzalisa okwengulube project wonke umuntu ohlangana naye wena uyamzalela. Siphelile uzala ngathi ufuna ukuvula icrash. Siphelile umjova uhlala esinqeni. Omunye uhleli nengane leyo ngane emele ube inkosi eNigeria. Yebo. Siyakhala manje. Ubaba wekhaya akathethiswa uyaboniswa. Hayi. Nakho. Indoda akayidlela isitshene ezidlela nombani. Le nje kuthiwa ayizo understanda ngematshwaleni ngizobuya ekseni. Wait. Ngise exit nabangani bami siyaphuza. Enye into engiphetula umoya leyo. Mina yami indoda ngiyalibeka idolo phansi mangipha ukudla. Noma ngabe ngumnikeza ini, mangimele ngumuphe nje something ngiyamkhuqelwa umuntu. Mayikhala ifoni yakhe kumele ngumnikeze ngiyalibeka idolo phansi. Umhloniphe umuntu wesilisa otatazelayo makuziwa ngakwena. Umfana uyatefa mehlezi nentombi ayithandayo. Ididi ke nje lelo. Umuntu wesifazane ngeke amhloniphe umjito otefayo. Ngekho nje umuntu wesilisa othanda ukuganwa umuntu wesifazane ongahloniphi. Yamangaza yona le. Ivale mfana.